ngizothenga nempahla ngale loshini. Ayikho fair mkhulu. Hayi man, awuyeke lento sokhuluma ngale nto masifike endlini. Kahle mina mkhulu. Kusasa lami liphelile. Ukuze ngiyafunda la Mshimanele, Tsawupaki, unjana ukuthi msiki bazawuthi. awukahle wena. Yakhuluma wena. Sana. Vela. Bazawutshayisa. Utsayisa. Lawula intshanyane yakho. Ngaphi awunake lento esize ngayo lana, siphume sihambe la. Into engizama ukuyisho lana ukuthi angikwazi ngoba ngiyeke izinto zami iphele nje sinomi kanjani. Entwana uyeke ugcina ulokhuluma nami sinomi kanjani. Ugcina ukhuluma nami sinomi kanjani wena. Hayibo. Awu mase kwanele vela. Yebo. So, ngingazunguzanga, ngingambanga. Makhanda wena wasebenzi. Impumelelo yami ngithi hlozi lami nasesimpamona sibhokile. Guys, ngibona i-acting alomjida lo ufake ishirt lo. Hayi man. Yamona ungikhoma kanjani into la lena mfita. Hayi yabona hayi. Le acting athi acting yase private school le. Yeso. Hayi. Nganqaba. Kulokhu hayi ngenqaba. Hayi ngenqaba kulokhu. Hayi ngathi lama play la sesigela la khumula la sesigela. La ubona khona udalo. Ndiwamkhoma ngakhona uzuthi yambona nje ufuna ukuthi lo muntu ubonakala ukuthi yamkhoma udale ekuthini yambona ukuthi umuntu uyafika lo. Ubani vele lo mjida vele mfethu hayi ozofika nje sikazokhoma ama big actors so azishaya isini lama who this guy. Hi guys, ngicela ni-comment on the comment section ningitshela ukuthi who this guy ozoshaya acting nje. Hayi baba ukhasta kanjani nabantu kusitha. Mandla, and can you tell us where do you get these people? Guys, ngeke adla abantu ngathi babathole bandlula nje stradini. Awubheka nje lo mjida. Hayi ma for me bafake maybe ubhonko khoza or uHazimeni Ncube, someone at least better bezoyishala isini ibe nesiqi. Not ukuthi manje I'm not feeling this scene, man. I'm not feeling this scene, guys. Tell me your comments, guys. I'm not feeling this. Andiva tu andiva tu. Hi. Yes, guys, kumele babiza proper actors for auditions. This is not on. No slick talk never also. This is not on. This acting is very average. It's very average, guys. Ngeke. Hi guys, this acting is very average, guys. Ngeke. Share your views, guys, on the comment section. Ngicabangani ngale acting le, guys. Yo, I can't believe what I saw. Oh, who's this guy?